Right, nginibingelele ingane zakwethu kuyaphileka lapho. Ngiyaphila mina bafowethu yabona. Khona elinye ivesi ingane zakwethu ngifuna mhlawumbe sithi kulishare lapha ingane zakwethu. Leli vesi lengane zakwethu ngiliqondise ngqongana ukuthi kubantu asebesindisiwe noma sebekholwayo, yabona? Yeah. Ngoba seKorinte bokuqala chapter 15 verse bani? Verse 33. 1 Corinthians chapter 15 verse 33, yabona? Leli vesi ingane zakwethu uqhuqhuzelana ukuze ingane zakwethu singone uNkulunkulu, yabona? Uyabona so leli vesi lithi ke ngizolidla ngesizulu lithi ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngiliphinde futhi 1 Corinthians chapter 15 verse 33 ngoba seKorinte bokuqala isahloko sika 15, yabona ivesi lamashumi amathathu nantathu, uyabona? Lithi ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Nawe lifunde lapho ngana ukuthi ukuze ngabe sengathi ngiqamba amanga ngiqambela izwi lenkosi amanga, yabo? La iBhayibheli noma izwi lenkosi, yabona, lisitshela ukuthi uma uzoyijwayeza nabantu la ngikhuluma nomzalwane la ingane zakwethu, le video ngibhekise kumuntu osewumzalwane osekholwa inkosi uJesu Kristu ukuthi uma uzoyijwayeza nabantu abenza izinto ezirong uhlezi unabo bazogcina bekungcolisa phambi kaNkulunkulu yabo. So kudinga ukuthi kuyayona inkambo yakho yokuba umzalwane. Leli vesi lisho kanjalo, yabo. Maliqala lithi ningakhohliswa, uchaza ukuthi la usuke nabantu abantu aba-wrong abangagcina vele bekhohlisa. So uNkulunkulu uyakhuza ukuthi hayibo ningakhohliswa, yabona? Ukujwayelana nabantu ababi malifundisha ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Uchaza ukuthi uma umzalwane uphila impilo yobungcwele, uphila impilo kaJesu Kristu bese uyijwayezana, hayi ukuthi abantu abangakholwa kumele sibabalekele, mhlawumbe abantu abaphuza utshwala nababhema insanga nababulalayo faye singayihlanganisi nabo, kodwa ke ungayishomanisi nabo, bayakujwayela, ijwayelane nabo lawo bantu because bazokonisa phambi kaNkulunkulu yabo. Ngenza isibonelo, mhlawumbe ngizomema nje abantu ngihlale nabantu nje abezobhema bezophafuza insanga la emkhukhuni wami njengoba ngihlezi la emkhukhuni wami, yabona? Lokho kuzongcolisa lokho mase faye manje bazobe bekhuluma izinto zabe. Nomunye nje umngane wami engagcina ngimqhelela, ngagcina ngimbalekela ngabothi no lensizwa lezongonisa. Lo mngane wami nje ngimthanda kakhulu, kwesikhathi nokumkhumbula ngiqamba ama, kodwa ke kwangibiza ukuthi ngiqhele eduze kwakhe njalo befuna hlezi sikhuluma ngetopic yamantombazane. Mina sengisindisiwe, mina ngisekho kulento yakhe amantombazane, yabo? Sengisindisiwe, ngiyakholwa. So lokho ibhizi kancane, lokho ibhizi faka itopic yamantombazane, faka itopic, ngeke ngisho ukuthi ubani, yabo? Ngabothi no le nkunzi lo muntu uzongonisa noNkulunkulu, yabo? Ngagcina ngimqhelela ngamsharela ngoJesu, ngase ngiqhele eduze kwakhe, yabona? Hayi ukuthi siyababalekela abantu abangakholwa ngoba sibazonda kodwa nje uzama uqaphele labantu osondelene nabo ukuthi hayi labantu uzongonisa, ngoba izwi lenkosi lalithi uma ujwayela abantu ababi konakalisa ukuziphatha okuhle, uthi umzalwane uyiphethe kahle, kodwa ngenxa ujwayele ukuzwa izinto ezinegative ungagcina sewona uNkulunkulu, ugcine sewubothi hayi ku-right ukuthi ngibheme insanga, ku-right ukuthi ngijole ngifebe, ku-right ukuthi mhlawumbe unomngane nje ohleze ekhuluma ngokuthengwa komahosha, ngenza isibonelo. Nawe ungaze uyithole umzalwane inkosi uzoyahamba eliyothenga omahosha, ngenza isibonelo, yabo? Or mhlawumbe umzalwane nomuntu ongakholwa umjwayele ohleze ekhuluma izinto ezi-wrong, yabona? Mhlawumbe uhleze ekhuluma ngensimbi ngenkunzi, mhlawumbe kubanjwe ngenkunzi, yabo? Nawe ungayithola usumzalwane usulingeka sewungena kule nto yakho, yabona? So izwi lenkosi lithi ujwayela nabantu ababi konakalisa ukuziphatha okuhle. So kudinga ukuthi sibaqhelele ingane zakwethu ngoba uzama ukuvikela indaba kaJesu nokuthi uyivikela nawe, yabona? Ukusuka eduze komuntu omubi akuseli icala ingane zakwethu. uJesu Kristu la uyasitshela impela ukuthi ukonakalisa ukuziphatha okuhle. So kudinga ukuthi ubaleke umuntu akabama ngenyawo zombili, yabona? Ngithi angimgqugquzele ingane zakwethu ukubaleka ingane yakwethu, yabona? Kubantu obona ukuthi lo muntu uzokonisa uNkulunkulu, yabona? Hayi ngoba umzonda, kodwa hayi umcwasa, kodwa nje uyazama uqhelisa ukuzo ukuyiphatha kwakho okuhle kungonakali, njengoba lisho izwi lenkosi ukuthi ningakhohliswa, ningaze nikhohliswa abantu abaphila impilo yabo engcolile, yabona? Umzalwane gcine sebengcolisa, yabo? Ngiyabonga nibe nosuku oluhle, no?